lo sisi ufuna ukuyibulala kune-suicide afuna ukuyikhommitha useyishile indaba yakho wayibhala yonke ephepheni qede leli phepha afuna ukulilahla phansi ebese yadlula ezwe Zohlabelo umhlabelelo ngicela ukukhama sibenzisa ukuthi wami Tisina yaphi Masisuka kuwe Singashona Baba masuka kuwe Singasuka kuwashona Sanibonani ngaphandle etendeni. Sanibonani ngapha. Sanibonani ngapha. Ake ngisho lento ngisho. Sithi masigena sithi ashu. Sithini? Sithini? Sithini ngapha? Sithini ngapha? Bese sithi ndumantumani yathumezizwe nesithatha somjabeni ngithela msimba manje kodwa basini pha. Isiyo somoto yathandana nasathe nasanya bana. Kodwa kwasingazi nje bayikhalabazi. Dictionary njaba sithintabane.
sizojika uthanda ungathandi sizojika izinto okokuqala ngiyanibingelela elindelani ayeye elindelani ayeye elindelani ayeye bapha amantombazana aselindelani bapha mama baselindelani bapha gogo baselindelani ake sizwe amaflake insizwa zaselindelani lithi Jovito okokuqala ngiyabingelela kunina nonke elindelani ngibonga kuqala iBlack Life Radio niyayazi iBlack Life Radio niyayilalela niyayazi owner iBlack Life Radio ubani ngeke owner iBlack Life Radio boza ngapha baba iBlack Life Radio akanimshayela izandla yazi why nithi nimshayela izandla uyena umuntu othe uthanda ungathandi elindelani uyaya ake niphinde nimshayela izandla ake niphinde nithembise ukuthi from namhlanje iradio siyoyilalela iBlack Life Radio angithi ngoba nami ngilalela yona ngihlala ngilalela iBlack Life Radio niyawabuka amavideo wakhe kwiBlack Life TV ku YouTube niyambona ukhehlele ezikhona engiyatrend ake ningishuthe ningishuthe isho yami idlala kuphi nikuphi lalelani isho yami la engitholakala khona permanent it's Vuma FM nizwile ngitholakala kuphi uma kwenzekile namhlanje wangaprofethelwa ne ngicela uvule iVuma FM Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday ngo 4 o'clock ekseni icuphi alarm yabona bawungangilalela ka2 okwesithathu ngeke uzozenzakalela kukhona nje asebeyivukela ekseni bathi ayisifuna isho kamkhulu ehamba nongizwe awukhulu intombi ezamkoma ngoba zimthanda awu ayikhale sho kanjalo ngizwe ngithi uthini sikhale namhlanje ngifuna ukuthoma uma ngiprofeta ngizoprofeta ngithome zobe ngibheke ebish nina nibheke mina ebese ngakuthinti ngesandla zokubiza it's either nge-ID number or ngibize ngegama ngifuna ukuthi kube fair ukwenzela ukuthi uNkulunkulu noma ekhuluma nomuntu ole ngaphansi ezobizwa igama lakhe nesibongo ebeseza la ngikwenze lokho ubani Eric wakamsima
Ngizoyenza lento ngibheke le. Nimnikile imic okay. Ndoda madoda uyaphila. Yebo. Uyangazi? Ungazela. Uyangilandela kuVuma FM. Okay. Uthi umoya ingcwele kimi. Angihambe nawe. Yofika endaweni yaseMaputo. Kunjalo. Uma ngifike eMaputo ngifuna umuntu abathi uShadrack obaba wakho okuzalayo. Angazi ukuthi ubani uShadrack. Yebo baba. Baba wakho okuzalayo. Okay. Akasiqale baba ngale ndaba. Uma ngena la umoya uyangithatha. Uzungwela isibhoda. Uyamfikisa endaweni yaseMaputo. EMaputo ubani omaziyo khona? Wazibani eMaputo eMozambique? Umndeni wakho ngale. Wena baba uthi umoya ingcwele kune-certificate onazo zokuthishela. Uma baba ufundile wena, wafunda waqeda, waze wahamba wayofika eVarsity University, ufundele ukuba uthisha. Kodwa njengamanje ngibona lento ishintsha. Umishintsha njengamanje baba uthi umoya ingcwele ngikubona ulimala, kodwa ulimala phezu kwesikafula. Umakhi wena njengamanje. Ukhona umuntu abathi uCharles obhuti wakho ozalwa naye. Mfowethu. Lalela ke ngitshela ngomfowethu. Yazi uCharles wahamba wayothwala kusiyami. Wathwala endaweni abathi kusenyimbane. Uyakwazi endaweni okuthiwa isenyimbane. Yebo ngiyazi. Uma lo muntu ethwala wayifuna ukukuvala wena. Uyangizwa ngithini? Wena kwakufanele uthole indawo noma isikolo ufundise endaweni yaseManguza. Yebo. Kune post oke wayithola khona lapho. Makufanele uzoqala waxabana nomuntu owaye-HOD owaye-Mr. Buthelezi. Namhlanje baba ngizokusiza. Uyangizwa ngithini? Ngizokusiza baba wami, kodwa mangizokusiza ikhona into engidida la kuwe. Ngididwa ukuthi uyindoda kodwa uyona indoda. Hey madoda. Lo baba uyindoda kodwa akayona indoda. Niyangizwa ngithini? Baba kunesikhathi la oke wabanjwa khona intombi yakho udlalisa isitho sakho sangasese. Kanti lento awuvumi ukuthi uyiyeke. Indlwa umphikisa la. Uyampikisa la baba. Angisamuzi uyampikisa. Kithi baba uke wabanjwa intombi yakho. Mayibamba intombi yakho yakubamba udlalisa isitho sakho sangasese. Yebo. Uyezwa baba? Kanti idlozi lakho baba lilwa nawe. Uma lilwa nawe baba idlozi kukhona into oyifakile eyibuhlali. Wayifaka esitheni sakho sangasese. Uyifakile lento kumanje. Kunomuntu oyisifoshwa owathatha wakufaka lento ethi ufuna uthokozisa umakoti wakhe ekamereni.
yazi manje lento ikhulume yini kukhona umhlangano oke wabanjwa ekhaya kini nathi nizamxolelana naqabana nomfowenu abathu Charles naze nabambana ngezandla nadlela intombi nawe wabalala nentombi yakhe ngimsize lo baba ngimsize lo baba uke wakhela umuntu indlu umuntu akasafuni nemali yakho kanti makhelile Yebo, baningi bo. ngimsize lo baba nawo magic oil awunawo Ngiphethe. eish akawuthenganga nokuthenga akekho office ukumnikelela amthengele magic oil athi ngicela ukumthengela hey kodwa elindelani naze nagcwala kumele nithengele umuntu nje kumele asinde umuntu asindiswe magic oil akekhothi mina ngicela ukunikela ngimnikele lo baba ngimthengele magic oil nangu sisi ogqoka ingubo engathi imnyama nogold oza sisi wami uNkulunkulu akubusise useza ngaphambili oza sisi wami sisi wami uyaphila thathe mic uyaphila Yebo ngiyaphila mkhulu. ufuna ukusiza lo baba Yebo. mina bese ngisiza wena Yebo mkhulu. ngizokusiza sisi wami uyezwa lalela namhlanje ubusisiwe kunomsebenzi ozowuthola ngiyakupha lo msebenzi namhlanje angazi lento ukuthi uzoyiphuma kanjani kubantu lo msebenzi sisimurelease kuwena namhlanje angazi lento uzoyiposta kanjani namhlanje umhlaka bani la 17 lo msebenzi ngikupha wona umhlaka 17 kwenye inyanga futhi elandelayo ngikunika umsebenzi omusha uyazwa siswami lalela sisi uma usukuma unika le ndoda magic oil uthi umkhulu kimi angifuni inyembezi zengane encane ebese ngithela ezandleni zakho ngikugeza ubuso uyangizwa ngithini kunangane eyachitheka kuwe kodwa mayichitheka lengane yabuya yavala izinto zakho zavaleka zathi thanqa kunethuna kini elibhala ukuthi rest in peace elaba khona ngo-2004 ngomhlaka 27 kuJulayi nikhona elindelani lapho ngaphandle hey ngizoprofeta hey ngizoprofeta lo profeta mzeprofeta lwamakhosi ngiprofeta lwamakhosi madoda asukumakhosi wathi uthi ngizoke ngibona into endoda izomtshela ngizokutshela makhosi lalela siswa kunethuna lasetshenzwe ekhaya kini nonke ekhaya kini njengamanje ukuzwana kukho nixabana nodwa ukhona umuntu okwafanele afake iring engagement ring afika azopropose kuwe ngibona umshado ebese ngibona izinto zonke zibhidi kuqala phansi ka-A ukhona umuntu okwakufanele akuthathe kamasipala wena akuthatha bese yakukhulumela akufake emsebenzini wathi umoya oyingcwele kunomuntu uyangizwa ngithini abathi ulungi hayi angisho lo lungi angisho lo lungi kodwa ngisho ulungi lo owafika sisi lo lungi wayithunywe umuntu oyisoka ex-boyfriend bengizomsho ngegama lo bhuti kodwa manje ubhizi naye kakhulu wafika lo muntu wenziwa ikhanda mawulenziwa wena ukhona umuntu wayekwenziwa ikhanda uyangizwa ukuthi ngithini abathuthuli uyangizwa ukuthi ngithini lo muntu mayekwenza ikhanda wantshontsha ikama lelaba begoqa ngayo walithatha walisebenza makalisebenza siswami izinto zakho zaqala lapho ungahambi kahle ngoba unekhanda elikushaya bese ngathi lifuna ukuzovala amehlo uyangizwa ukuthi ngithini kunesikhathi la uke wacabanga khona ukuthi no noma ngafa mina seku right nami ngoba umuzi wakithi uyaphela masithi siqala sifuna ukulungisa umsamo
kubheda kakhulu. Sisi wami ngizokusiza. Uyamizwa ukuthi ngithini? Ngizokusiza, yazi kuya ngami bengizothi ngitholela isihlabathi esincane lapha esangweni okungena khona wonke umuntu. Ebese usithathe lesihlabathi. Uthola unawo magic oil. Ulahleke njengoba uhleli la. Lalela lo magic oil awulahlekanga. Yiwo phela lo onika lo ngoba uzosiza. Izoyenzeka kanjeni into? Uzothola isihlabathi lapha ebese lo bhuti lo ngoba umsizila ngithi ngifuna return favor. Lo bhuti nizothola amanzi no2. Ageze izandla zakhe lo bhuti. Mayiqeda ageze izandla zakhe niwalethe la manzi ngabusisi. Hambe uyogeza ngawo. Umsebenzi uzowuthola ngomhla ka17 next month. Lento nje mayihlabelela uthi umoya engcwele. Angifuna umuntu abathi uMakhosi wakaScott. It's an English surname. Ukhona umuntu uScott Makhosi. Scott Makhosi wakaScott. Izonyangula noma yikuphi. Hayibo. Akeze ngifuna ukuthatha le kude. Uphilosisi. Makhosi wakaScott. Angazi noma uhlala eScott. Noma yini kodwa kusho kanjalo. Ngidalule konke ngidalule. Alright. WaseScott noma wakaScott usho kanjalo umoya engcwele. WakaScott. Oh, kanti umlungu. WakaScott, Makhosi wakaScott. Lalela uthini umoya engcwele, angeke ngikhulume into eningi siswami. Angeke ngikhulume into eningi. Njengamanje uma ubheshe ehlabelela lengoma uthi umoya engcwele asikhulekise usizi kulo sisi. Yazi masiloko sikhuluma sihlabelela. Lo sisi nizozwa kuthiwa akasekho emhlabeni. Kumanje lo sisi kunencwadi ayibhalile. Yazi ngibona incwadi iphepha libhalwe baba weingane zami. Lo sisi ufuna ukuyibulala, kune suicide afuna ukuyicommit. Useyishila indaba yakhe wayibhala yonke ephepheni. Qede leli phepha afuna ukulilahla phansi ebese yadlula ezweni lasemhlabeni. Lo sisi uke waphatheka kabi kakhulu. Wena sisi uke washada nomuntu omhlophe noma umlungu. Yebo kunjalo. Yazi uthi umoya engcwele lo muntu wadlula emhlabeni. Lo muntu makadlula emhlabeni. Udlula kunento naniyiplanile enzima kakhulu. Sasime life cover ayikwazi. Ima ungayiprofethi mina ngizokuprofetha. Imina ngizokuprofetha ungayiprofethi. Imina ngizokutshela. Imina uNkulunkulu ukubizile namhlanje ukubizele. Imina ngizokutshela ireason yale mali the reason ingaphumanga. Kunomuntu omfowabo abathi uMatthews. Lalela uma le mali kufanele iphume kunomuntu azama ukwenza ifraud. Lo muntu uyifamily yakhona lapha kuthiwa kimi angithi Matthews wakaScott ozalwe ngo1974 ngomhla ka4 June birthday yakhe. Umfowabo walomuntu owashona omkhwenyana wakhe wazama ukwenza ifraud. Uthi ama izama ukwenza ifraud le mali yablockwa. That is why namanje ingane zakho ziyahlupheka. Ubese uqhubeka ngempilo wena. Wathola omunye manje. Sisi wami ngizokusiza. Ngizokusiza. Ngizofuna ukuthi ufike esontweni. Uyangazi ngisonta kuphi? Ngilalele inkonzo. Ngema, ngelalela ngisonta kuphi? Ngisonte kusasa nje isonto lizobe likhona. Kusasa lokho kusala. Everland.
mawufike eVerele mufuna amateksi ayo emahlabathini kaKhethelezi azokubeka khona ngo7 o'clock ekuseni suke sengenile isonto seliphakathi. Yebo. Ngifuna sisimangwenzela lento ne. Uzonginika imali esimple. Uzongiphathela imali ecash 200,000. Just that. 200,000. Uzophatha 200,000 ebese uphatha bank statement yakho. Angithi yes. Yebo. Imali yakho ngokuqaqela. Lento ongasabi sizoyishoot. Ngizocela ukuyishoot istatement sakho. Ngizoyiqaqa le mali. From today, give me ugcineni nuke ema-office last month. Ngicela uye Tuesday. Yes. Tuesday iya ema-office. Whoever ummeli noma ubani, go there. And then siswami ngicela lento siyenze kanje. Ngicela lento siyikalele. Asikalele 1.5 week or 2 weeks. Minimum of 2 weeks. Next week ngizongise eGoli inkonzo fish eGoli or somewhere eMlazi. But 2 weeks ngifuna lento siyenza abantu bonke bebuka. Ngizoyenza ku live ku Facebook uma uyithola imali yakho ngizointerviewa live. Istatement sakubahalisela uthi uphinde ubuye esontweni. Angifuni imali eningi. Imali kade kumele unginike yona. Lo 2 million ngifuna iyo donate ngawo. Uyezwa? Yabona indawo efana nabo lindelani kanje. Laba abantu angithi ababo bangakanani. Hayi ukuthi babhorekile. Labantu banjani bahluphekile. Angithi ababo ngiyanithembisa lindelani. Nasi sithembise ngisishoyo. But nizobonana le ndoda uMandla. Angazi uzoyenza kanjani. Ngizofika la ngizonikela ngo100,000. Lo 100,000 ngizonikelela only imndeni ewu50 ezokhethwa yini ehlupheke lokho kwangempela. Each family ngizoyinika 2,000. Imndeni ewu50. Angazi nizoyihlela kanjani, but ngiyacabanga ukuthi uMandla kuzomphoqa manje ukuthi aye ekhanseleni. Kodwa manje na 1.5 million. Kumele kuphi kumeya? Ayemaphoyiseni. Uzoyenza yini Mandla? Oh, shukuthi ngiyambeka ukuthi abe ikhansela. uMandla useyikhansela. Ngiyamthanda uMandla. Ngoba unilethe eMkhethelezi. Ayike uzoyihlela kuMandla ukuthi wenza kanjani. Mina ngizontshela nje iqiniso. By Tuesday, leyo mali izobe ise-accountini yakhe. Tuesday nje imali 100,000 izobe ise-accountini kaMandla. Uyena ozoyihlela-ke. Ngicela niqhubeke nilalele uBlack Live Radio. Kuzomenyezela ukuthi izoyenziwa kanjani. Sponsored by Dr. Khethelezi. Nizwela ngithi. Ngizoyifaka-ke kuyena uMandla. uMandla uzofika ngazi nizoyenza kanjani. But ikubonga nje ngibonga abantu baselindelani. Hey, ngiyaqala ukuthi abantu baphume kanje. The first abalandeli bami abaningi abokuqala baseMaritzburg. Hayi abesibili ngibonile ukuthi hayi nini. Hayi. Kade ukuthi mangivele nginikele manje. Aba 100,000. Hayi. Asivele nginikele manje. Ngizomnika amagadi Mandla hambe nawo ngoba ngizomthathela. Alright. Lalelani. Nayi le mali. 100,000 lo. Ningizwe kahle.
hayi khona abanye ngithe mangena la bathi nango kusezoqola imali angifune imali yenu angifune imali yenu ngizonisize lindelani le mali ozamandla Nkosi yami. le mali le nayo 100,000 ngizoyinika uMandla lalelani ngicela nenze kanje ningamlwisi ngoba uyena oncengile wathi ndoda ngiyakucela mkhulu uyena ongishuthela ama-video yami ke lo muntu kahle kahle ifana nokuthi ngiyisponsorisha yena kodwa ngifuna idlulisele kuphi emphakathini umphakathi kade ukhona la kungabuya abantu abazoniphazamisa kade bengekho la ngoba khona abazoniphazamisa kade bengekho nginikelela imndeni ehluphekile la angithi nizwile or ngiyenze be 200,000 ngiyenze be 200,000 ni right la ni right ngala ni right ngalapha emuva ngalapho ngaphandle ni right imiphi imndeni ehluphekile oh hayi asenzeni kanje uMandla uyayithatha le mali manje hayi ngizomhambisa namagadi la bajwayele ukubamba inkunzi ikhohlwane zomthatha nje namagadi uye ebhenki uyoyivalela ebese ke bazoyihlela kahle emsakazweni bayihlele kahle emsakazweni kodwa bengifisa lalelani ngomoya kaNkulunkulu ningivumele ngiyindoda noma ngumntwana onomthetho uma ngifika emzini womuntu ngiyakhuleka bese ngiyavulela mina before ngize la ngikhulekile kwikhansela ngakhuleka kumasipala ngakhuleka so kumele ngimazise ubaba ukhansela uthi baba ukhansela nakho engikuletha la elindelani lalelani izwani ningizwe kodwa baba ukhansela ungakucontrol ngiyadela uMandla njengoba ungibiza kwakhe kube uyena ozocontrola lapha baba ukhansela ngicela uMandla wena umlekelele angithi nizwile into enizoyenza lalelani asenzeni kanje uMandla ohlelweni uzokhuluma ngayo lento ohlelweni lakhe ku Black Live Radio it's 89.1 uzodedela incingo yinini enizosho ukuthi Mandla leyo mali yenze kanjani nizwile le mali uMandla uzoyidedela ngoLwesithathu from kusasa uzoqala khulume ngayo le mali uyoza uyidedela ngoLwesithathu sekunesombululo esi1 uzocela ukubiza ukhansela ambize eradioweni azominterviewer bese nikhuluma naye akithi nizwile right sengihamba ke oyiwana ogcina ngizomprofetha asenzeni kanje nina icrash la elindelani bengithi ngiyanakhela yini enifuna nginakhele yona bathi mall hayibo khona bathi mkhulu sicela usakhele iclub khona bathi bacela ilibrary ini college bafuna college okay asithini ngizozwa futhi ngomandla angithi usazonidedela ohlelweni bese maniqeda lapho kuMandla ne ngicela nami ukuyidedela le topic kuVuma FM ngizodedela incingo yabona ke incingweni ungcono ngoba mngena ngawani ngikhulume nawe ngizuvo lwakho usende ne voice note asikhulumeni lento ehlelweni lami ngoLwesibili sikhulume ehlelweni lami manginongizwe nini futhi ngoLwesithathu sikhulume futhi ngoLwesihlanu
ayimandla idedele ngomgqibelo abantu bengasebenzi ya ngomgqibelo wonke umuntu akasebenzi njengokuhlangana kwethu la umandla uzofika makuthi igrocer ngifuna lethe nezintatheli uma futhi engitholile ngingayanga ndawo ngizofika futhi maybe ngizofika nomunye 200 ngaphezulu nizophuma ngobuningi benu yazi ngine feeling la ifeeling enginayo ngizothola segcwele neground ngale senimpintshwa yilabo abangezanga kanti Nkosi yamane ebhadi akazele malini ukhethelezi kethelezi uzele ukuzonisiza nje bese nihamba niyothula ubufakazi wena ojwayele ukutshela laba abanye ukuthi ukhethelezi uthwele cha ngithwele ngiyindoda efukuzayo abantu abangena ku social media bayobona ngilali mina ngisebenza kusekuseni into engizoni advise yona musana ukuthatha amathemba wenu wonke niwabeke ezinyangeni ningizwile futhi sengik-advisor as a businessman don't take amasithemba wakho wonke ama-hopes uwabeke enyangeni inyanga is also a human being into efunekayo khombisa iy'keli zakho mina uma ufuna ngikusize zama ungakhutheleli ukuyiveza kimi mina ngizokubona mawuzama ukukhala wami uyazama bese ngiyakulekelela yabona njengoba elindelani seningikhombisile ukuthi support yami eningi ila from today ngiyanithembisa ngeke nginikhohle ngisho emsakazweni ngoba kuyasho phela noma ngathi ukhethelezi kuyaboshwa into eningi ngakhuluma elindelani tetheleni kethelezi up kethelezi up kethelezi up phambili kethelezi phambili kethelezi phambili Nkosi yami ngiyabonga elindelani asenzeni kanje sengifuna njengamanje abafuna ukuthandazela imani ngizonibiza la iseni yami izongikubona akubona bonke abantu abayosindiswa ukhethelezi iqiniso yilelo njengoba lilana angazi noma ni 3000 noma nibangaki kodwa bayosindiswa ukhethelezi uthe umkhulu mangilele ebusuku wathi uzobasindisa elindelani bawu50 only 50 isibusiso nisiphethe asisikhulu kakhulu kodwa yisabantu abangaki only sinabantu okokuqala yabonga kunosisi eGoli engeke ngafika ngenza umthandazo weze eThekwini uthe mayifika eThekwini kunale nkonzo esinayo ke thina eZion la isifike sithi wonke ama gamblers akaze la abagambulayo it's either wenza iforex noma wenza ukudlala imashali noma udlala ilotho noma udlala beze ngapha bese sithi bonke abanenkinga beze ngapha lo asisi ubambe ilotho ubambe 6 numbers wabamba 9 million rand uthema ibamba 9 million rand cabanga wayinikele kuphela ngo200 rand wanginika 1.5 million iwona lo nguhlephula anginandaba noma ngathi wewe emotionally I'm giving back to the community nami yona ngitholile right lalelani ke singawubanga umsindo sengizophuma ngiyazi sengiyakubhora kodwa unebhadi ngoba ngikubhora sengizodeliver manje sengizodeliver lalelani ke kuyo yonke into engiyenzayo ngiyayiqale ngithi umuntu obalekile engifuna ukwenza isibonelo ngaye umuntu ogambulayo sinabantu abaningi eSouth Africa u70% wabantu they are gambling baphila ba addicted ngokugambula eMaritzburg ngifike ngayenza lento yenzeka
egoli ngayenza lento yenzeka. Yini ezongihlula ukuthi ngiyenze indlela esitanga ngayenza yenzeka. Yini ezongihlula? Ngithe I only have 50 people. Lalela ukuze singenzi traffic. Ukuze ungenzi traffic. Ngifuna umuntu othi mina mkhethelezi. Ngicela ungawathatha ama chance mawungagembuli. Ngifuna umuntu ogembulayo. Masikhuluma ngomuntu ogembulayo, sikhuluma ngomuntu othi ngiyayidlala imashali, ngiyayidlala inamba. Ekhasino ngihlala khona. Lalelani iForex ngiyayenza. Niyezwa ngithi ibona abantu ozofika azothi ngizonikelela lokho. Mina Khethelezi ngo 300 rand wami ngizonikelela igambling. I'm a gambler. Uma uyakhona laphana uyophahla emsamo ngicela ukukhuleke igambling yami kuphela. Umuntu ono 300 rand wakhe othi mina ngigambler Khethelezi ene ngiyathembisa kukhona engizokwenza mangibuya. Woza ngaphambili uno 300 rand wakho mawuqeda ungahambi. Lalela mayiqeda kunikela ngahambi. Ngicela bame bonke la abantu bami bonke ama gamblers isa ngaphambili no 300 rand wakho or ufuna ama camera swapile. Ngicela nisondele emuva lapho kancane. Maybe bayesaba ukuvela emakamereni kodwa ngibona ukuthi yini isaba ngoba wonke umuntu uyafisa ukuthi uKhethelezi angenzeke. Oyigambler othi mina ngo 300 rand wami ngifuna Khethelezi ungenzele lento. Woza phambili ume laphana baba bekumale bona besimala lapha. Imuke ngala. Uno 300 rand wakho uyigambler, udlala inamba, udlala iForex. Iyakudla lento. Idlala iForex, udlala yonke into, udlala imashali, superbet. Woza ngaphambili niphethe magic oil yena. Wena magic oil. Magic oil yakho phethe. Ufuna swipe. Okay, ulandele speed point. Usala bephuthi. Usala la elindelana. Usala uphi? Usala la. Sondela la. Ngibele. Namazwi baba. Ngizonenzela enye into. Yazi umuntu onganakekekile odelelekile. Ngizonenzela isampuli ngaye lo muntu lo. Udelelekile umuntu mayembuka ukuthi imali ayimfanele ene futhi izinto angeke zenzeke. Namhlanje futhi siqala isentence entsha. We are starting a new sentence. Ngempilo yakho uyangizwa? Ngivula izandla zakho. 1 2 3 4 5 6 7 8. uNkulunkulu uthe ngizonika abantu abangakhe. Pho ngiyabuza uNkulunkulu ukuthi abawu42 baphi? Woza no 200 rand wakho joinele la. Woza no 200 rand wakho joinele la. Okay, Bishop. Angeke samjikisa. Khona ubhuti ongena esephethe 200 rand. Ngimjikisa. Unalo uthando Nkosi yami. Sabelela ke Bishop. Woza no 100 rand wakho ugibele sana. Woza no 100 rand wakho phambili, woza ngaphambili no 100 rand wakho.